Oh, some Time. sometime. Okay. Kodwa ngingakwazi ukumsiza ngimzamele umsebenzi njengomuntu wayengisizile ngisathandana. Okay. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke namhlanje sizozwa-ke isitori sasisi ukuthi ingabe kuhamba kanjani since sivakashelile and angazi noma kungenzeka siwine noma cha. Kodwa sike sibuke ukuthi kuzogcina kwenzekeni. Sabona kunjani? Yebo, sabona sisi wami. Uyaphila? Ngiyaphila sithando sami. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nala ubuya khona. Igama lami nginguNtombi wakamemela. Ngisuke eNewland East. Okay. Ngicela ungichazeleke ngobudlelwane bakho bakudala nomuntu ofisa ukubuyelana naye. Nihlangane nini? Kuphi and naphathela kanjani i-relationship isingaqala and ekuhambeni kwesikhathi kuye kwenzakalani? Yo, sisi. Relationship yami ibinhle kumnandi. Iqale nge-festive ngo-2023. Okay. I met this guy Ben 10. Ben. Okay. Yonke into ibe-smooth. Yeah. Why Ben? Bayephontanga. Akulona icala, ne? Ungangizwa kabi, akulona icala. But kwenzekeni kuze kufinyelela lapho? Kuqondane kanjani? uBen 10 ngangibona ukuthi uyena. Plus mina ngangiloaded. Okay. Ngiphunyelwe i-pension payout yakarafu. Oh, okay. So Ben 10 was always there. Okay. Yeah. And uyabazi uBen 10 uphathe iphupha. So mangithi asambe noma ngo-12 noma ngo-1. Yahanjwa. So laba abadala umuntu uzobuza ukuthi why ngivuselani yabo banemibuzo uBen 10 yena wayehlezi available. Okay. So-ke i-relationship yahamba kanjani mhlambe ekuhambeni kwesikhathi nje imali mhlawumbe uthola ukuthi isiya ngasekuncipheni? Oh, iBen 10 waye-right. Ngimsherelile imali azi ngisho iphini yami. Yes. Yonke into nje ihamba kahle until ngaba i-addict. Okay. Yeah. I-addict? Yes, I was introduced to i-cocaine intashi. Okay. Yeah, ngahamba nama-blesser. Akomhlanga, turns out to be sengiyamdinga uBen 10 wami ngoba bengingekho thando lapha ya. Yeah. So kwase kwenzakalani ke ku esidakamizweni mhlambe ngabe wayeka noma mhlambe ngenzeka usaqhubeka namanje? Yeah, ngisaqhubeka but engingakuthanda ukumsherela kona uBen 10 wami ukuthi if enami singahamba i-rehab ngayistopha lento. Yabo, since I'm an addict. Yini enza ukuthi ungaliqala i-rehab uqala ube right kuyima ubuyela ke kumuntu wakho wakudala seku right? Angithi rehab udinga support. Okay. Maybe yena ngoba bewumuntu supportive meseduze kwami sihamba lendlela. Okay. Yeah, singayinqoba. Abomndeni wakho abekho? No, abomndeni anginabo. Oh, okay. Yes. So wena kusuka enhlizweni yakho ukuthi ufisa ukuyiyeka noma uyabona ukuthi mhlambe awusekho right empilweni, impilo ayihambi kahle, ithini into? Uyafisa wena ukuyiyeka noma? Ngiyafisa ukuyiyeka ngoba imali ayisekho. Ngiyafisa ukuyiyeka ngoba ngifuna umuntu wami abone ukuthi ngiserious manje nginaye. Ngoba isizathu sokuthi ngihambe nama-blesser yabo izona lezo zinto ukuthi ey'sheshayo yabo engangizenza. Ngifuna ukuthi ngiqoqe impilo yami. Okay. Mawubhekile mhlawumbe uzama ukubuyisa umqondo nje ubuyele emuva. Ngabe lo muntu ofisa ukubuyelana naye njengoba uthi nathandana sekukhona imali. Mhlambe ngabe wayezele imali noma wayezele uthando kwaqondana nokuthi kukhona imali?
Yo, angeke ngazi kodwa nje lapha kwakunothando. Mhlawumbe walitshengisa kakhulu ngoba sengimkhiphela indaba enjenganaleyo ukuthi nginoRafu of which uzoba maduze, ngimnika ama-academy, amaphini share yonke into angazi. Kodwa nje yonke into sasi-close nje siswana nje. Nahlukana nini? Mhlawumbe sina 8 months manje ngingasamazi. Ucabanga mhlawumbe unomuntu wakho omusha manje? That's why ngifuna ukuthi zama ukuthi ngimcele ukuthi abuye. Mekhona umuntu noma akekho kodwa mekhumbula uthando lwethu mhlambe engibona khona ngangizwela ngakho. Okay, kuyezwakala. Ithi sizama ukuthi ngivele ngimlande ngenzeke uphinde uthole uthando lwakho futhi mekuwukuthi futhi akwenzeki kulungile ungabuye umzame kancane kancane ngoba phela awukwazi umfuqa ngento ozumtshela yona manje. Yes. Okay, ithi ngimlande ngicela usondeze naye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilubiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti uvumile ukuthi abe nathi, ngiyathemba ukuthi ngenzeka ukuphinde ihlangane futhi kodwa angazi asike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sobona kanjani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi Sibongo nala usuka khona. Igama u-Andile Sibongo ngwahlengwa ngokuhlala ngihlala kaMashu kaBesta. kaBesta. Alright, uyamazi udadewethu enhle naye? Yebo, ngiyamazi. Uyajabula nje ukumbona? Ngingasho ukuthi ngiyajabula kodwa ngingajabuli ngoba wangiphula enhlizweni, ngiyamazi phambili ngokumuntu ebengijula naye. Okay, kwenzakala nje mase unqamulele. Singahlangana naye eklabhini. Ngisho ukuthi sabonana kwawo, kusho ukuthi sakwazi ukutholana kahle. Kanti sizosuka aphunyelwe imali, yanginikeza imali encane 100,000 athi angiyibheke nami njenge-boyfriend yakhe. Mina ngakwazi ukwenza i-license, firearm, ngathenga le moto. Emva lokho ngaqhubeka nempilo. Usisi wasesengidampa, esengibaleka, esihamba nabangane, esihamba komhlanga, esithenga amabhodlela abizayo, sengasanginaki. Ngase sengiphuma-ke. Oh, okay. Wathandana naye ingakaphumi imali. Okay, sengiyezwa ke. So, kulo 8 months eseniuhlukene, uke wazama nje kumchecka ukuthi unjani. Nanoma kuthiwa ke wawungaceli uthando kulungile. But ukumchecka nje. Ngangike ngizama ukumchecka, ngihambe ngimbheka, akabonwa umuntu ongatholwa ngoba umuntu osenemali, sihamba nabangane seshintsha abangani. Umuntu ngingasaqondakali kumina, ngingasamboni ngase nami sengimotha ngiphile nomndeni wami. Hayi ngakhumuza ekhaya ngoba sengithola imali sengisebenza futhi. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe uyafisa nje ukuthi umbuyisele empilweni yakho ngoba uthe uke wazama ukumbheka. Engingasho ukuthi ngeke ngikwazi ukumbuyisela enhlizweni yami kodwa ngingakwazi ukumsiza ngoba khona izinto engazenza ngemali ezifana njengosaluni, ngakwazi mhlawumbe ukuyomenza abe yi-cleaner, ngicleane ukuze ezothola imali. Oh, shuthi usanendaba naye? Ya, nginayo indaba naye. Ukhona omunye umuntu osuthana naye manje? Okay, ungangiphenduli kulungile. So ubhalile kuhlelo elithi iLove Back, ufisa ukukhulumisana nawe. So ngicela umuphi isikhathi sakho uma uzothi ufisa ukuthini? Ngicela ukhulume nawe. Yes, thando sami ngikubizile la. Ngicabanga ukushintsha impilo yami. Uyazi ukuthi izinto ziyenzeka. Nami ngavele ngangena esidakamizweni esisheshayo. Ngahamba namabhiliyoni. Amathayikhuna womhlanga, so manje sicela silungise izinto, sihlale phansi. Kube mnandi, kube smooth njengakuqala. Ngiyacela elinye ithuba. Angeke ngikwazi mina
Kodwa engingakwenza ukuthini ngiyokufaka emsebenzini le msebenzi engavula isaluni kodwa ngeke ngisakwazi ukubelana nawe ngiyaxolisa. Aw some Sometime. Okay. Kodwa ngingakwazi ukumsiza ngimzamele umsebenzi njengomuntu wayengisizile sathandana. okay. Ithini into? Uyamuzwa ukuthi uthini? Ngiyamuzwa and ngiyajabula ukuthi kukhona into azongisiza ngayo ezongingenisela imali. Usanendaba nawe? Yes, officially leyo nto. Ngoba ngingasenamali yona into ezongingenisela imali ukuthi sesaluni ngiyoqala ngiscrub ama-floors ngisula amamira kulungile as long kunento ezongingenisela imali ngoba kulolu uhambe engilihambayo ngizobe ngidinga imali vele. Mhlambe ke uma usu-right ke usuyasebenza usu-right and iyangena leyo mali engenayo and khona uhamba ufisa ukulithatha odinga i-support yakhe. Mhlambe ke uma ubhekile usangaphinda avuma ukuthi nibuyelane. Ngingamcela. Ungamcela or ngeke uzukhathala ukumcela? Hayi ngeke ngikhathale ngoba njengoba ngisho ukuthi sibuya kude naye. Yabo. Kube ngaye ngaba honest mhlambe ngaba sikho la. Yes. So okay. Ngakho ngicela i-love back ngisize cause ngifuna ukuba honest manje nami ngime ngenyawo zami zokuthi. Uyamuzwa? Hayi ngiyamuzwa usisi. Hayi ngiyamuzwa ngiyajabula futhi ukuzwa lokho akushoyo manje. Ngiyajabula ukuzwa. Okay. Into engiyizwile ile yokuthi uzomnikeza elinye ithuba ngase emsebenzini umfake emsebenzini okusho ukuthi awumxoshi inguna phakathi empilweni yakhe ikhona into ozomsiza ngayo. So ngicela sibuyele kulena ke kule ayibhalile ngiunderstand ukuthi uthi angeke kwenzeke kodwa angazi ukuthi lawo mazwi lawa abuya enhlizweni noma abuya ekukhathazekeni nasekuphathekeni kabuhlungu into eseke akwenza yona okungenzeka ukuthi usamdubile usadiniwe nje mhlambe uma usumbona ehambeni ngesikhathi ukuzimisela kwakhe ukuthi aphinde acele futhi. Hayi yena ngisho ukuthi ngisengabona ngezenzo zakhe ukuthi angashintsha kanjani nayo umsebenzi njengoba ngimzamele ngimtholele umsebenzi ukuthi imali yakhe angayidla kanjani mayithola sengabuka nje ngezenzo zakhe ukuthi umuntu serious. Kodwa isakhona le anhlansi leya izenzo nje seshoda kuphela. Yeah, uyezwa ngisho? Yes. Okay, ukusho ukuthi kulele kuwena ke ukuthi aphinda kunikeze ithuba lothando. Okay. So ngiyathemba ukuthi njengoba ubhalile kwishow ubungaqhubi nje isikhathi uqhuba ilanga ubungabhorekanga kodwa ubusamdinga so kulele kuwena ukuthi uziphethe kanjani ukuze nizokwaz ukuphinde nibuyelane futhi. So ufila kanjani ngalokho? Hayi ngizizwa ngijabulile ngoba iloko ebengifuna ukukhofa out. Yabo ngicela neshow ukuthi ngisize ngoba bengazi ukuthi uyena umuntu ongaziyo. Yabo laba abanye nje kwaku one night stand. Okay. Yabo mase bengiduba sebeshaya ikapa angisazi ngizokwenza njani sengicela ukuthi ngicela umuntu wami ngakhumbula yena. Okay. Mhlambe mase ngibuze nje kulabo abantu awujwayele ukuba nabo ngiyazi usina kanjani kwakwenzeka ukuthi nenze zonke izinto ezabantu abadala wawuqikelela yini ukuthi uzivikelile? Oh njengoba ngisho sisukuthi bese ngiyi-addict kakhulu lezo zinto awubusayinaka ngithi kuyashesha yabo. Yabo amabhodlela abizayo whisky abizayo champagne niyabaphopha la niyadlala intasha amakhokhe anibenisanaka lezo zinto ukuvikela nokupreventa ke nje kwami uqobo kumuntu wesimami. Okay. Yeah kuyasheshwa la kokunye kuyenzeka kokunye akwenzeki. Yeah. Hayi ngiyamuzwa sis. Shuthi mangaze kuthiwa ngiyazama ukubuyelana futhi shuthi kufanele ngiqale komtholampilo kanje. Yeah.
ukuze nizoba neshow ukuthi nihamba yiphi indlela. Sihamba kahle. But-ke bhuti wami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabona ukuthi uthando kusasekhona, usanendaba naye. Yonke le nto leyo I think isho olukhulu enhlizweni yakhe. Okuyikona ukuthi fanele yena alungise indlela zakhe ukuze wena uzophinda ukuneze linye ithuba futhi because ngizwile ukuthi uthando sasekhona. So ke ngiyacela niziphatheni kahle, umphathe kahle naye ngoba uyamuntu lo muntu willing ukunakekela and unendaba nawe, so ngicela nje uhlele kahle zonke izinto zakho. Yes. Mbuka lapha ekhaya siphetha kanjena ke asibuyelananga kahle kahle, kodwa ungabuyelani kwethu akusho ukuthi ngeke siphinde sibuyelane ingunaphakade. Isakhona le enhletsana encanyana okudingeka ukuthi usemandleni ke kasisi ukuthi wenza kanjani yena, kodwa nginethemba lokuthi basazokwazi futhi ukuhlanganisa uthando lwabo baphinde babe right. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there